naso Sigebengu ziyakhipha ngenani sengilivulile iwindi leli lingasekhishini ngenani ngalo. Hayi suka basabangumsindo laba bayaxabana ngebaze banake nje. Hayi ziyakhipha la ziyakhala. Kuleli kamera ongaka right muhamba ngaphasage yabo mengena ngalelo ndi lingasekhishini nithi right bese niphinde nithi right. Yonke into izobe impompolo zakhona. Okay, shoba ngazibangibamba. Awude makasilu ngingachaza. Ubengiblackmaila nama yike into bengizoyenza bengiblackmaila. Kanjani? Buyiqale kanjani yonke lento? Angithi le nkinga mina ngoba bengithi izovuka kuyena ngithi angitheste komunye umuntu. Ngithambe. Khipha na 300 rand lapha ephaketheni. It's fine, nine imali. Kodwa lesiphox asithathwe. No, yena ukhambe ngixosha noma yini emgaqweni. Sebusiness, silokuzodlala la. Hawu. Ushaya wesingo wena, ushaya wesingo wena. Pho. Sokaze ungiphathe pho. Upumese lethu umese. Ngizobabamba buku. Uzobabamba ngani wena uzobabamba? Yey! Isigebengu lesi mususenza slim. Ngathi umonela umuntu uphethe isibhamu. Umonela Mahosha ukuthi wenzeni? Abenazo zonke izinto zethu. Phela ngithi ngizama ukubistaringi kangenze njani ngiyabona emamovie bejambe kanjani yawe inkinga. Lokhiya umuntu banikile yini? Mhlangi phela mina. Makasilo ubanikeleni khiya umuntu. Oh. Ngani? Ngiyakuthanda yes. Ungeke ngidlala nawe. Laptop yami, phone yami. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.